siyahamba hayi umkhwenyana akabuyi hlale hayi u-anti asho ukuthi hhayi asambeke kushaye o-12 ebusuku athi u-anti asambe ngithi mina anti ngeke ngikwazi ukuhamba sengifuna ukulala manje athi u-anti asambe ngifuna ubone lento engihlezi ngisho nangempela-ke sino-anti-ke sihambe masihambe endleleni hayi bo indlela iya kamngani wami hhayi uvalo lungishaye ukuthi kazi kwenzakalani kamngani wami uma ngithi ngiyafika kamngani wami hayi bona imoto yamyeni wami Umngani wakho lo ade nisenursing naye? umngani wami yebo Lo lo othandana nesosha? yebo othandana nesosha esasuka naye e-nursing school okuyena futhi owasitholela indawo. Okay. Hhayi mesifika kamngani wami hhayi bo kuyakhanya-ke naye umngani wami umyeni wakhe akekho-ke vele usebenzela kude. Usebenzela kude. Hhayi mesifika-ke hhayi ngizwa ukuthi inhliziyo nje iyabhakuza hhayi u-anti athi ehlisa umoya. Masifika siyabona nje kuyakhanya ngokuthi phela ekamngani wami yonke into ayikho into engingayazi ngivele ngiqonde ewindini labantwana. Uma ngiqonde ewindini labantwana ngingqongqoze abantwana bangivulele ewindini balivule iwindi. Bese ngithi ebantwaneni hambani niyovula esicabheni esikhulu. Ngokuthi umntwana wayesebuthongweni wangivulela-ke iwindi-ke umntwana kahambe ayovula esicabheni. Masivula esicabheni umntwana-ke hhayi-ke yithi laba sino-anti siyangena. Masithi siyangena ngiyongena ekamereni lamngani wami hhayi bo nangu umyeni wami ulele nomngani wami. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli no-Lungster. Namhlanje vashela udadewethu othi naye ucela uzosheshe sakhe isitori. Uthi wabuyelana emendweni. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngibingelela ababukeli emakhaya. Usho ukuthi uba igama nothi uqhamuka kuphi? Sanibonani babukeli, igama lami nguZinhle Mbhele ngiqhamuka Embo. Ngizoxoxa isitori sami sokuthi ngabuyelana emendweni. Usujahile usixoxa yini? Okay. Embo ikuphi nendawo? Ngase-Hillcrest Embo. Ngase-Hillcrest. Yebo. Oh okay. So manje-ke awungixoxele. Ukhula nje ubuwumuntu onjani? Ngikhula bengumntwana nje onamahloni, umntwana kodwa ozwana nababantu, umntwana nje okhululekile. Yeah. So umama nobaba ukhuliswe yibona bebeshadile? Yebo bebeshadile. Bunjani wabo umshado? Hhayi wabo umshado ubumuhle. Ubumuhle. Yebo. Like awungichazele nje izinto uyibona ukuthi ezenziwayo emshadweni. Ezazikuchaza nawe uzothi nami ngiyafuna ukushada. Uthando ababenalo, uthando ababatshengisana lona, nothando ababesinika lona-ke nathi seyingane zabo. Okay. So manje-ke ipartner yakho uhlangana naphi nayo? Ipartner yami ngihlangana nayo e-nursing school. Okay. E-nursing school ubejwayele ukuhamba nomngani wakhe owayeyisosha ezolanda omunye umfundi okumngani wami. Oh, okay. So manje nawe wasubona i-potential ngoba phela uphelezela umngani wakhe. So yaqala kanjani i-conversation yenu ubani owakuphi? Yena uSipho owakamkhize owasemolweni. Wasemolweni. Okay. So manje wayumuntu onjani-ke yena? Awuchaze yena. Yena wayewumuntu ophansi, umuntu othulayo nje, umuntu ongamcabangeli izinto ezimbi. Yebo. So akhathi kushela yini le yakuthatha? Ngangithanda umoya wakhe ophansi nje nokuthula kwakhe nobuyena-ke nje. Like akhathi kushela-ke phela wakusaphi? Ungangitsheli ukuthi national training. Hhayi wangithatha yena wangisa nje kogethweni ukuthi phela igethwe ngangayazi ngiqala nokuyibona so kwangijabulisa lokho. Akujabulisa ukuthi uyakukhipha. Yebo. Oh okay. So yena-ke mayiphuma ekhayeni lakhe ikhaya lakhe linjani? Hhayi ikhaya lakhe kwakuyikhaya labantu abakhonzayo, ikhaya elithuli nje, ikhaya lihloniphekile. Oh okay, and then your relationship nabantu bakubo? Hhayi kwaku-right nje, kwaku-right babengithanda futhi bengenankinga. So manje-ke ifika nini-ke leyo ukuthi sesiyalobolana? Cela ungithathe nje ungibeke ngalolo suku. Awungithatha ngangingekho. Ukukhumbula ukuthi ngangingekho. So manje ngiphi isithombe nami ngikwazi ukusipenda lesi sithombe. Okay, kuthe sesina 6 months sithandana, wathi uzothumela abantu bezekhaya. So angizange ngize ngimkhole, waze wangitshengisa imali kwayima ngikholwa ukuthi hhayi shuthi ngempela kuyenzeka-ke nami ngafika ekhaya ngatshela abazali. So ngangijabulile-ke nami since nganginomngani owayeshade nesosha. So nje ngangijabulile nami-ke ngoba phela umshado wonke umuntu awujabulele. So nje kwakukuhle bandla wakhokha nje, wakhokha kwaku-right, akukho kwashodayo.
So abazali bona bafila kanjani? Abazali babejabulile nanokuthi endaweni esihlala kuyona abantwana abaningi basebelotsholiwe, so nabo basebejabula ukuthi hawu nami sekufike leso sikhathi. Kini nibangakhi? Ekhaya sibathathu, Bathanda amantombazane noma abafana? intombazane nomfana abancane kunami. Abancane, intombazane nomfana. Yeah. Okay. And then ubhuti yena? Ubhuti yena babili, wena Babili. nodadewabo. Yena nodadewabo. Okay. So awungixoxele ngosuku kuzolotsholo. Kwakuwusuku onjani? Awungixoxele ngalolo suku. I'm sure ukhumbula ngisho nanokuthi nanipheke muphi ukhari. Ya usuku ya lalukhona lona uvalo phela ngoba ke nawe uyazi ukuthi kubuye kube khona izinto eziphoxayo uma kwenzeka izinto ezikanje. Yeah. So ngangijabulile nomndeni wawujabulile nje, Yeah. sasijabulile sonke. Konke nje kwaku-right. Xoxele phela. Konke kwahamba kahle nje, bakhokha imali baphinde bakhokha nemali yey'nkomo. Oh, okay. Yebo. So baqeda everything. Yebo, baqeda yonke into. Asike umshado ke. Awungitshele ngosuku lomshado. Nashado wesiZulu noma nashado wesingisi? Kumshado safike senza owesingisi emini, mase kuthi ngakusasa senza owesiZulu. Oh, okay. Yebo. So awungixoxele ngomshado wakho ke. Umshado wami wawu-right, konke kwakukuhle, sasiwuplanele nje, konke kwahamba kahle, kwakuyilento sasiyifisa sobabili. Nje konke kwaku-right. Imaki, ngizokuphula lapho. Obviously konke kwaku-right, it was your wedding. But mina ngikwazi uku-right ukuthi uchaza ukuthini. Awungithathe nje on the day ukuthi ke na, what was your color of the day? Yini ewayenze yahluka kweminye imishado? Yini mhlawumbe ayenza to surprise you on the wedding day? Like those little things owabona zaba ama-highlights for umshado wakho. Okokuqala ngolesine ngenza i-bridal shower. Okay. Yayimnandi nje, sayenzela ehhotela, kwakumnandi, kwakuyinto engangiyifisa nami for umshado wami. Nanokuthi mangabe sekuwumabo wabela abantu abaningi ngoba ngesikhathi sengezinto khona ayethe ngekaze ababele kodwa wagcina sebabela. Nokuthi nje yonke into yahamba kahle, into eyangisurprise ukuthi kwakukhona ubarman, kanti sasibusengile vele utshwala, so wadecide ukuthi nge-reception kube khona ubarman. Okay. Abantu bakwazi uku-order into abathanda ukuyiphuza, so lokho kwaba yi-surprise kumina. So manje ubarman wayekwazi nokumikisa ama-drinks? Yebo, ayikwazi. Okay ke sedlulile ke emshadweni ke, awungitshele nge-relationship after umshado. Umshado phela kusuke umcimbi. Umshado wangempela it's when usungena. Nathenga umuzi, what happened? Noma nahamba nayohlala ekhaya, nenze njani? Sathenga umuzi, masithenga umuzi sawuthenga emadolobheni nje. Sawuthenga ku-Maran Hill. Maran Hill, okay. Yebo. Sathenga umuzi ke sahlala kuwona, kwakuwumuzi sasiwuthanda, umuzi sasiwufisa nathi. Okay. So ke umngani wami ngoba wayenomuzi endaweni esemakhaya, sathanda nathi ukuthi sibe nomunye umuzi endaweni yasemakhaya. Senzele ukuthi mase siretire sikwazi ukuthi sibe nemfuyo. Lesikhathi noma ningaka-retire nidinga umoya nje. So sathenga indawo ke lapho ke ababehlala ngakhona nabo. Kwaba right nje, sakha umuzi ke lo seThekwini sagcina sesiwudayisileke. Oh, okay. Ngoba mina bengithi mangisuka ekhaya khona ngisuka le emakhaya ngimsebenzini edolobheni, bengisuka ngesonto. Ubusebenzela kuphi? Bengisebenzela eRoma. eRoma. Yebo. Okay. So busuka ngesonto. Bengisuka ngesonto ekhaya. Oh, uphuthuma emsebenzini. Ngiphuthume emsebenzini ngenzela ukuthi kube lula ekseni mase ngimsebenzini. Oh, umyeni wakho yena besebenzela ngakhona? Umyeni cha, ubesebenzela ngasekhaya emakhaya. Wathatha i-transfer wasebenzela ngasemakhaya yena. Oh, ngisho ukuthi besebenzela ngasendlini yena. So besebenzela bekulula ngasendlini. for yena. But But bingayigqilazi i-relationship yeni leyo nto ukuthi should bufika ngama-weekend isonto lokho awukho and then bingayigqilazi? kona bengingagqilazi ngoba phela kwakuyinto esasivumelene ngayo, into esasithanda nokuthi yena khona abantu esikhule vele sikhule sonke kuleyo ndawo futhi bekuyindawo esithandayo. Okay. So manje umkhana wakho ke senishadile ke nathenga imizi naye benayidayisa nabuvela emakhaya. Umuntu onjani emshadweni wakho, like umyeni onjani?
Mawungamchaza ungasho ukuthi u-right. Ngibuza ukuthi uwumyeni onjani, like uchaze izinto ayejwayele ukuzenza ongathi-ke na wow, umyeni ngamkhetha kahle. Ngoba before kuze sihlale kule couch sithi-ke na ngibuya emendweni, akabanga mumbi kuqala. Waqala wamuhla ngithi. Yebo. Ngicela ubuhle bakhe-ke kuqala. Ya, ubuhle bakhe ubengispoiler. Nokuthi sisahlala eThekwini sisanda nakushada, i-allowance yami ibinkulu. Oh, Ubekhumbula nama-anniversary ethu. so busebenza u-girl ngalapha phinde amshaya nange-allowance. Indoda nje leyo. Yeah. Ya, nje nokuthi umntwana wami engamthola ngaphandle angithola naye ubemthanda nje, emthatha njengomntana wakhe, emenzela yonke into, school fees, yonke into nje. Uyabona ubuhle bakhe. Cause manje-ke na ngiyazi usujaha ukusho lokho kumbi ngoba ikona esikuhlalele la. Kanti akabanga mumbi nje straight. Okay. Usumdescribe-ile a good guy. Sekubheda kuphi? Ngicabanga ukuthi ubudlelwano bethu babheda mhla si-decide ukuthi sithenge indawo, isite emakhaya, sakhe umuzi emakhaya, ngoba lokho kwafaka i-gap kwi-relationship yethu. Ngoba isonto lonke ngisuke ngisemsebenzini ngiya kwami mangabe kuLwesihlanu, ngesonto sekufanele ngibuye ngiye emsebenzini. Isikhathi esincane. Ngicabanga ukuthi inkinga kwaba lapho. So manje-ke na mawusemsebenzini for the whole week, like i-communication injani? Niyafonelana, video calls, what do you do? Siyafonelana, video call ya besikwenza kodwa akuyona into esiyijwayele. Yebo. So manje-ke kuyilimaze kanjani i-relationship yenu? Kuyilimaze ngokuthi ugcina esengena ebudlelwaneni nomngani wami. Ukuthola kanjani-ke lokho? Ngikuthola ngokuthi kwami angikhathi ngifuna umuntu ozogada ozobe imate, angithathanga umuntu nje oyi-stranger, ngathatha umuntu we-family, ngathatha u-anti wami ngathi uyena uzobheka ekhaya lami. So kanti khona izinto azenzayo umkhwenyana, so u-anti kwakungekho lula ngaleyo ndlela ukuthi ezinye izinto angitshele, kodwa wayebuya angitshela ukuthi hayi ngelinye ilanga uboke uhlale nje uhambe ngakusasa. Ngilokho engingamnaki-ke nje nami ngoba umuntu omdala ngilokho engingamnaki. Ukuthe umyeni-ke ngiphelezela-ke ngelinye isonto-ke sengigoduka njengenjwayelo, ngahamba wangishiya-ke le ngigibelela khona ibhasi, ngangena ebhasini. Kuthe isidlula ngasegaraji ngase u-driver angehlise ngoba nganguzwa umoya wami ukuthi hhayi uphansi umoya wami. And nalento u-anti alokhu eyisho. So ngehla-ke ngafonela umngani wami, omunye umngani wami ngase ngicela ngilande. Wangilanda-ke lowo mngani wami. Uma ngifika ekhaya, hawu, imoto yomkhwenyana ayikho. Ngixake ukuthi hawu lo muntu usanda kungishiya nje ebhasini, imoto ayisekho, engabe useyephi. Hhayi ngifike ngihlale-ke no-anti ajabuleke, ngifike ngihlaleke no-anti, ngibona isikhathi siyahamba, hhayi umkhwenyana akabuyi, hlale. Hhayi u-anti asho ukuthi hhayi asambeke, kushaya o-12 ebusuku athi u-anti asambe. Ngithi mina hhayi anti ngeke ngikwazi ukuhamba, sengifuna ukulala manje. Athi u-anti asambe, ngifuna ubone lento engihlezi ngisho. Nangempela-ke sino-anti-ke sihambe. Masihamba endleleni, hayi bo, indlela iya kamngani wami. Hhayi uvalo lungishaya ukuthi kazi kwenzakalani kamngani wami. Mangithi ngiyafika kamngani wami, hayi bona imoto yamyeni wami. Umngani wakho lo ade nisenaye? Umngani wami, yebo, lo othandana nesosha? Yebo, othandana nesosha, esasuka naye e-nursing school, okuyena futhi owasitholela indawo. Okay. Hhayi, mesifika kamngani wami, hhayi bo, kuyakhanya-ke naye umngani wami umyeni wakhe akekho-ke vele usebenzela kude. Usebenzela kude. Hhayi mesifika-ke, hhayi ngizwa ukuthi inhliziyo nje iyabhakuza, hhayi u-anti athi ehlisa umoya. Masifika siyabona nje kuyakhanya, ngokuthi phela ikamngani wami yonke into ayikho into engingayazi. Ngivele ngiqonde ewindini labantwana. Uma ngiqonde ewindini labantwana, ngingqongqoze abantwana bangivulele iwindi, balivule iwindi. Bese ngithi ebantwaneni hambani niyovula esicabheni esikhulu. Ngokuthi umntwana wayesebuthongweni wangivulela-ke iwindi-ke, umntwana kahambe ayovula esicabheni. Masivula esicabheni umntwana-ke, hhayi-ke yithi laba sino-anti siyangena. Masithi siyangena, ngiyongena ekamereni lamngani wami, hayi bo, nangu umyeni wami ulele nomngani wami. Wow. Wafila kanjani at that moment? Impi yasuka lapho.
Hhayi salwa-ke ayibandla no-anti walamula-ke. Kodwa nje sashayana, sahamba no-anti-ke hhayi umyeni Ushayana wami-ke. nobani? Nomyeni wakho nentombi noma ushayana nentombi nomngani wakho? Ngishayana nomngani wami ukuthi hawu angangenza kanjena sisuka kude yonke leyo nto. Ayikho into engamtsheli yona, ayikho into angayazi ngami. Yabo le nto it proves ukuthi ayikho into ekuthiwa umngani. Hhayi ngabona lapha ayikho into ekuthiwa umngani. Emva kwalokho kwenzakalani? So kulobo busuku-ke indlela engase ngidinwe ngayo ngabona ukuthi ngizomlimaza. U-anti wathi hhayi asihambe. Sahamba no-anti-ke wasilandela-ke safika ekhaya. Masifika-ke ekhaya-ke sa-decide ukuthi ngakusasa-ke ngilokhu nje sihambe ngiye umngani wakhe lo oyisosha ngoba ngangikwazi la esebenzela khona. Ngahamba-ke ngahamba nomngani wami lo ngamlanda lo umyeni wami ngaqale ngalanda umyeni wami emsebenzini. Ngamthatha ngahamba saya kumngani wakhe. Ngafike ngamchazela umngani wakhe ukuthi hhayi bo umyeni wami ulala nonkosikazi wakho kanje. Wadinwa-ke naye wasuka ngaleso sikhathi emsebenzini. Sasuka-ke sesiyolanda umngani wami-ke esibhedlela-ke. Okay. Mesilanda umngani wami-ke esibhedlela-ke sa-decide ukuthi siye emakhaya ngoba ngase sengifonile sengishilo ukuthi hhayi kuhamba kanje ngoba no-anti wafona-ke esefonela owethu umndeni segcwalisa inkulumo ukuthi kwenzeka kanje. At that moment ibafila kanjani ngoba phela nawe usutshela umkhwana wakhe lo munye? Hhayi kwakungekho kuhle kodwa-ke nami ayikho into engangayenza ngoba ngangidinga ubulungiswa ngoba akukho right ukubhithreya umngani wakho, umuntu oyitshela ukuthi especially umuntu omtshela yonke into. Shuthi-ke another time wena ubhizi ukhuluma naye yena wa-identify ama-gaps. Okay, mase nihambile niye emakhaya? So sahamba-ke saya emakhaya-ke sayihlanganisa-ke imindeni. Hhayi-ke ngafike ngabatshela-ke ukuthi hhayi-ke umyeni-ke usevele ulala nomngani wami kanje. Nomkhonyana wamyeni-ke naye washo ukuthi hhayi umakoti wakhe-ke ulala nomyeni wami. So yena-ke washo ukuthi hhayi ngeke aze akwazi ukuthi ahlukane naye ngoba phela wamlobola wamkhiphela iy'nkomo. Nami-ke ngoba umyeni wami ngangimthanda kwakungelula ukuthi ngishiye umshado wami. So ngaleso sikhathi-ke kwangamxolela. Mengimxolela-ke hhayi impilo-ke yaqhubeka noma kwakungasafani-ke sekunaloko-ke. So kodwa-ke akhathi ukuthi impilo iyaqhubeka, waqhubeka wathembeka? Eyi ngase sengingenako nje ukumthemba, nje. Ngangingenako ukumthemba. Uthando lalingasafani futhi since engibhithreye nomuntu owumngani kumina futhi onjengosisi. So sithe sisahleli kanjalo-ke ngelinye ilanga-ke kwangena abantu badubula umyeni. Mabemdubula umyeni bamdubula la ngezansi. So isingezansi sakhe-ke besingasasebenzi-ke sehleli kwi-wheelchair. Ima wait, nihleli nobani? Nihleliphi? Sihleli nabantwana, sihleli ekhaya nje umndeni siphelele naye. Kwangena abantu bamdubula isingezansi. Nina banithintanga? Thina abazange basithinte ngoba sagcina ngokuskrima nje singabamba iy'ngaba bamba abantwana. Kusho ukuthi iy'gebengu zadubula yena zamdubula isingezansi-ke. Wagcina ese-paralyze ngezansi so bengasakwazi ukuhamba-ke. Esehlala kwi-wheelchair eseyinto eqotshulwayo. Nami-ke lapho ngendlela onyipha ngayo. Nami-ke lapho ubudlelwane abange busafana. Sekufanele manje ngimqubule mangimusa e-toilet yonke leyo nto nje lavele laphela nje nya uthando-ke. Ngoba ngiyacabanga ukuthi hlasimpe i-revenge yayisiyenziwa umngani wakhe lo oyisosha. Ima-ke I understand wena waphuma emendweni, but what happened-ke to i-relationship kamngani nesosha? Umngani yena nesosha isosha lamyeka nje lathi ngelize limdivorce. Kodwa into ebuhlungu elaliyenza wayengenisa abantu besifazane alale nabo phambi kwakhe. Ibuhlungu kanje? Waqhubeka wahlala usisi? Waqhubeka wahlala usisi, waqhubeka wahlala nje. And then wena naye? Mina ubudlelwane baphela nje kanjalo ngoba ngangingasamthembi. Okay, manje kusumshiya nini kumsolo wakhe? Hayi nami-ke kuthemba konyaka-ke nami sengibona ukuthi hhayi impilo ayisekho right, ayisekho kahle, akusamnandi nasekhaya, akusalona lela khaya lokufudumala ngenxa yezenzo zakhe nezinto ezenziwa yena. Ngadicide ukubiza umndeni, ngawutshela umndeni ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuqhubeka ngicela i-divorce. Wathini-ke ngoba phela nusehleli lapha kwi-wheelchair?
Ya kona kwababuhlungu bandla nakubazali kwababuhlungu ngoba babelokhu bengibelesela ngokuthi ebuhleni nasebubini bengacabangi bona izinto ezimbi ayezenza kumina. Nakuzwise yona. But-ke ima-ke akhathi umshiya, wawumshiya out of i-anger or wawumshiya out of ukuthi-ke i-revenge. Usuhleli la esihlalweni suke sibone ukuthi uzonakekelwa uba. Hayi konke nje, konke nje. Konke wakufakile. Ya konke. But-ke i-divorce-ke iyaqhubeka kanjani? Wavuma yini ukuthi udivorce? Ya wagcina sevumile. Nisanayo i-relationship naye? Hayi asisenayo i-relationship naye. Iy'ngane do you have? Ya nganginawo umntwana oyedwa wakhe. Wakhe? Yebo. Banayo ni-relationship? Ya banayo ngoba ngiyamtshela ukuthi akaxhumane nobaba wakhe, mina angisekho kubaba wakhe. Manje lo munye amkhulisa-ke yena-ke unayo Hhayi. i-relationship naye? Ya naye bayakhuluma naye ngoba bayaya ukumvakashela Bayaya kodwa mina ukuyombheka. hhayi sengi-right. Okay. So manje-ke tell me in future, phela usamuhle, uphelele nje. Awucabangi ukuthi-ke uphinde ushade futhi uma kukhona insizwa esizoyibeka elinye iphoyisa lithi izoyibika? Hhayi okwamanje hhayi ngisadinga ukuhila, ngezwa ubuhlungu kakhulu. Ngisadinga ukuhila okwamanje. But-ke eventually uyacabanga ukuthi-ke niyophinde ushade? Ya ngoba phela kobe sekuwomunye umuntu mhlampe kobe sekuhlukile. Okay. But-ke if ukhuluma nomuntu osekhaya right now about umngani, ungathini kuyena? Cause right now ubetray umuntu obekwazi. Ade uba vulnerable kuyena ngithi. Yebo. So ubu-exposed kuyena. Yebo. So ungathini umuntu osekhaya ngoba uyathola ukuthi abantu abaningi babakhonzile abangani but izwe istori sakho alinyazwa umngani. Yebo. Hlezi kuthiwa sihlezi silindele umuntu okude le ukuthi asilimaze. Kodwa it's always the one lo oseduze kwethu. Engingakusho kubabukela emakhaya ukuthi umngani ungabe umtshela yonke into. Rather ukhulume nomzali. Umzali. Ungamtsheli yonke into nje, ungamtsheli ngempilo yakho yonke into, izinto ezenzekalayo empilweni yakho. Ngoba omunye ungena ebudlelwaneni bakho ngoba efuna izinto abonayo ukuthi uyayithola nangendlela osuke uphila ngayo. Do you think ukuthi nawo umngani khona information wamnika yona eyenza ukuthi kube lula ukuthi afinyelele umkhwana wakho? Uba washela omunye kwenzakalani? Wababuza leyo nto? Akuzange kuze kufike lapho kodwa ngangibona ngendlela ayi-reacta ngayo uma ngabe ngisuke ngimxoxela, uma ngabe siphumile nomyeni ukuthi siphumile, uma ngabe siyo-celebrate ama-anniversary, nje indlela ayisuke babaza ngayo ukuthi hawu seningaze niye ko-Cape Town niyo-celebrate usuku nje, ngangibona lapho ukuthi hhayi indlela asuke Isosha kade belenzani lona? Ngicabanga ukuthi umyeni wakhe isikhathi esiningi ubesuke engekho. Oh, so manje yonke le nto iqhamuke from i-place of jealousy ukuthi why umngane nezothola konke Yebo. mina ngingatholi konke. Yebo. Usaye uphinde umthembe umngane? Hhayi ngeke ngiphinde ngimthembe umngane. Yo, hayi shame. Nezwa babukele emakhaya ukuthi hhayi abangani isilwane kahle kahle, umngane isilwane inunu. Akekho umuntu okuthiwa umngane ngoba udadewethu la wayethi uthemba ukuthi ngixoxela umuntu angisize sisolve inkinga siphambili kanti yena waye-identify ama-gaps. Walinyazwa uyena umngane, akalinyazwanga omunye umuntu. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kulesi siqephu. Please mawukuthi nawe unaso esakho story, feel free ukuthi ungisendele ukhulume nawe nakhe esakho story, sikwazi ukuthi sihlale couch sixoxe le ndaba. Ngulungster, ngiyanithanda. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.